Lesigeza indaba ze-1 KZN TV ifundela uSamkeliso kaNgqulunga ngikubingelele mbukeli asikubhekele ihamba phambili osukwini namhlanje. Kugxekwa owamaphoyisa ngokuhlakaza uphiko bafuna ubulungisa ngoshonelwe ingane esiswini kanti ithemba kwinkinga yamanzi Alfred Duma. Logo oyinhloko yezomthetho embuthweni wamaphoyisa kuleli uMajor General Petronella van Rooyen uthi ke ungqongqoshe wamaphoyisa osamisiwe emsebenzini uSenzo Mchunu wayengenalo igunya lokukhipha kumnyalelo ukuba kuhlakazwe uphiko olwaliphenya ngokusocongwa kosombusazwe kwaZulu-Natal. Usho kanjena ke ethula ubufakazi ngaphambi kwekhomishana kaMadlanga ehlezi osukwini lwesithupha ePitoli namuhla. Oyinhloko yezomthetho embuthweni wamaphoyisa uMajor General Petronella van Rooyen ube ngufakazi wesithathu bezovela ngaphambi kwekhomishana kaMadlanga eqhubeka ePitoli. uVan Rooyen uveze ukuthi ungqongqoshe wamaphoyisa osamisiwe uSenzo Mchunu wayengenawo amandla okuhlakaza ithimba laliphenya ngokusoconga kosopolitiki esifundazweni kwaZulu-Natal. Eqhubeka ubufakazi phambi kwale khomishana, uVan Rooyen uveze ukuthi kuyigunya lika khomishana wamaphoyisa kuzwelonke ukukhipha isinqumo sokuthi kuhlakazwe ithimba lamaphoyisa. It appears to be focused more on immediate or short-term action. Just on that, General, was the disbandment instruction a direction as envisaged in Section 2072 of the Constitution? If not, why? I am aware that from paragraph 93 onwards, you do deal with the question whether the disbandment instruction was a policy or an operational matter. You do not deal, however, with the question of a direction. That is from 93 onwards. Hence my question. Okay. So was the instruction a direction or not? And why not? Chair, clearly it was an instruction by the Minister. It also contained the word, I believe repeatedly, direct. The question is, was it a lawful instruction or direction in the sense that the Minister have the power to direct or command the closure of a task team that was investigating crimes? And in my view, he did not have that authority, because it relates to the operations, investigating cases and the operations of the police. In other words, the execution of the police's mandate in terms of Section 205(3). If we say the National Commissioner is responsible to manage and control the police service, that must be linked to manage and control the police service in the execution of its constitutional mandate. And the decision of a minister to close a political task team that was responsible for the investigation of crime, in my view, fell outside the mandate or authority of the minister. So in short, what may be purporting to be a Section 2072 direction cannot be such a direction if it has strayed onto operational matters. I agree with that submission or with that explanation, Chair. Well, if I can just come in, it's not even a question of agreeing. I think the Chair is simply paraphrasing your statement and the proposition that you put. Okay. I confirm. Yes. I think lest the Chair be misunderstood to say he put a particular suggestion. Thank you, Chair. Izindabeni ze-1 KZN TV kubika uSiphamadla Gumede ngise-Richards Bay. Umndeni wesifazane obekhulelwe washonelwa ingane enezinyanga eziyisithupha uthi ke ufuna jeziso umhlengikazi omjikise emtholampilo. Lo mndeni wakasheze swaphe eCopsville eMgongondlovu uthi indodakazi yawo izoke ingane engasanyakaza esiswini yabe siphuthuma emtholampilo waseMassins yafike yajikiswa ngaphandle kokuxilongwa nokwadlula ke izinsuku kwetholakala ukuthi ke ingane sishonile. Umndeni wakwaShezi eSwapho B eCopsville uthi umtholampilo iMassins uwenzile phansi njengoba wajikisa indodakazi yawo ezithwele
inezinyanga eziyisithupha ngesikhathi ivakashele lo mtholampilo izwa kukhona ungahambi kahle esiswini. Uhambile waya eklinikhi enenkinga yokuthi uyezwe ngazuthi umntwana unyakaza slow ngomsombuluko ehambe eklinikhi. Mangabe efika eklinikhi wafika wajikiswa ngokuthi ufike wabuza ulayini ukuthi icela ukubuza ogcinile nokuthi imuphi ulayini ekumele awujoyini owabagulayo noma wabakhulelwe mayifika eklinikhi. Mayifika eklinikhi wathiwa eklinikhi kugcwele. Bacela ukuthi ajike abuye ngakusasa. Wajikiswa wabuya esechazile ukuthi inkinga yakhe ukuthi umntwana akanyakazi. Mabe efika la ekhaya afika alale mayabe evuka ngakusasa eklinikhi befike bembhalele incwadi bemcheck umntwana bethola ukuthi inhliziyo yomntwana ayisashayi bembhalele incwadi bethi aye eklinikhi aye esibhedlela mayefika esibhedlela kuthiwa nase esibhedlela kofika aqale eklinikhi angaqali esibhedlela aqale eklinikhi mangabe efika eklinikhi nakhona antante esibhedlela before akwazi ukuthi athendwe akwazi ukuthi ahambe wodini mayefika udokotela oqala emcheka wathi umntwana akasaphili wathi akulinda udokotela wesibili wathi nodokotela wesibili umntwana akasaphili. Laba bathi bakholelwa ukuthi engabe imphumela ihlukile ukuba walithola usizo kwaMesens. Ngiyakhala kakhulu ngendaba yeklinikhi ngiyakhala ngoba mhlawumbe wasizakala ngomsombuluko engabe mhlawumbe khona okwenzeka ngomntwana ngoba kuyenza ukuthi umntwana uthothi akanyakazi noma umuzwa nenganyakazi kanti inhliziyo isashaya nakhona esibhedlela akaklinekanga kahle ubuyele esibhedlela unenkinga yegazi unenkinga yokuklinwa uadmithiwe futhi usesibhedlela. Ushezi uthi bafuna ubulungiswa noma engaxoshwa usister loyo wamjikisa ukuthi usister noma ubani kwamina ngoba wayehamba yedwa nami khona itokhwane engangilitholile la enzansi so ke nje noma engaxoshwa ngoba nathi alahlekelwe nje nayisinkwa sakhe ngoba nathi silahlekelwe ikona lokho engikubona nje mina kuzokusenza nathi ukuthi siphole enhlizweni zethu ukuthi naye ke akalahlekelwe isinkwa sakhe ngoba nathi silahlekelwe. Kanti lo mphakathi uthi awunemeneze ngalomtholampilo nezisebenza khona eklinikhi nabakwazi ukuthi besi-attende ngendlela eright mangabe sifika khona masofuna usizo nje bananokusigxeka ukuthi singabantu abanjani like nje mawulunye uhlobo abaku-attende ngendlela eright bakubheka nokuthi umuntu onjani emzimbeni wakho so nje mina ngisaklinikhi ke vele sidalwa khona ngoba untomazane lo bhalisa amakhadi saxabana naye so nalapho nje sibanga intangana sidingo ngoba wayexabana nomunye esigxeke ukuthi mina mhlambe ngumsuthu or ngumuntu onjani ngithi mina ngiyena umsuthu mina lenganyami njengoba igula inento ethize kanje izalwe nayo athi asicline endlini ingubo ilala ngengane la ngengubo engcolile saxabana nje washo ushoda uthi sibekani ngezandla. Ezindabeni ze1KZN TV ngo-Ayanda Dube ngisemgungundlovu. Sekuphothulwe ukulungisa kwenqalasizinda yamanzi endaweni yasekuvukeni ngaphansi kwaMasipala Alfred Duma. Lokhu kwekuvele ngesikhathi ungqongqoshe omnyango wezokubusa ngomsana nezindaba zomdabu kuzwelonke uvele Nkosi Nhlabisa ehambisana nongqongqoshe lomnyango kwaZulu-Natal uThula Sizwe Buthelezi bethuleke ngokusemthethweni ukuphothula komsebenzi wokulungiswa kwenqalasizinda lapho ke bekwandisa khona umthamo wamanzi njengoba sekwande abantu emphakathini. Lo msebenzi wenziwe ngokubambisana nenkampani exhasa uMasipala nenqalasizinda iMISA. Ungqongqoshe womnyango wezokubusa ngokubambisana izindaba zomdabu kuzwelonke uvele Nkosi Nhlabisa uthi sizoba ngumlando eyokwantuleka kwamanzi ekuvukeni. La singenelela khona kuMasipala sicela ukuthi uCocta kube yiwona owenza iproject kaMiki ukuze imali ingabuyele emuva. Le project izozuzisa amawadi u31 no ward 30 31 32 33 34 36 abantu abangu 90,000. Inkinga yamanzi isizofana nomlando. Imali ayibekelwe le project ewu30 million akukho ngisho isente elibuyele emuva yonke iphelelela. Kuyasijabulisa ke njengohulumeni kusukela kuMasipala isifundazwe uhulumeni kazwelonke ngoba usuku nosuku sibona imphakathi yakithi ibhikishela intuthuko. Namhlanje abantu abalana bajabulile ngenxa yokuthi amanzi literally ayaphuma. Kanti elinye lamalungu omphakathi liveza ukuba bese sisidi isikhathi bentulela amanzi kule ndawo. Challenge yasekuvukeni yamanzi
isidonse iminyaka ngizothenga phezulu kwa5 ekuqaleni kusekhona umunye umasipala nomhulumeni wayekhona bekune challenge yesomiso saphela isomiso kwane challenge ethi abantu sebebaningi but idamu lencane alisakwazi ukusupply ikuvukeni at large unenkinga yokuthi nesewer system yasekuvukeni ayikazi ishintsho mamanzi akaphuma uqhumiswe rage kube kumoshakala izindlu zabantu zibe affected yonke lento bese lidela ekuthenini amanzi awavalwe angavulwa njalo njalo. Imeya kaMasipala Alfred Duma uzamasibisi inxusa ukuba umphakathi uyiphathe ngendlela efanele ingqalasizinda yawo. Ngiyafisa ukudlulisela nje ukucela kwami emphakathini. Umphakathi wakithi ukuthi intuthuko elethwa uhulumeni akuyona kahulumeni yaba abantu bakithi. Siyabacela ukuthi mayisifikile intuthuko bayigcine, bayivikele bona, bayeluse. Ngikhulumile ke emsakazi ngila ngaphakathi ngokuthi kuba nompompi abasegangeni thola ukuthi umpompi uyavuza. Khona manjalo uhlabisa uthi bafuna ukubuyisa ithemba lentuthuko emphakathini. Kunezinga elikhulu le trust deficit la abantu bengasawethemba uhulumeni. Kodwa uma sibona into enjengalena kwenza abantu babuyelwe yithemba ukuthi hayi uhulumeni uyaphila futhi uma ethembise into uyayenza. Yilento ke esikhuthaza ukuthi akube esiyenza ngokuvama ukuze kuvuseleleke ukwethembeka kuhulumeni emphakathini yakithi. Ubikuthobeka Dladla ezindabeni ze1KZN TV ngisekuvukeni eMnambithi. Uthalente Mabasa wenhlangano engenza izuzo Association for Dementia and Alzheimer's of South Africa iADASA uthi-ke kusakuningi okusamele kwenziwe ukufundisa umphakathi ngesifo esihlasela ingqondo kubantu abadala nokubenza begcine bekhohlwa ezinye zezinto. uMabasa uthi kwanda kwezigameko zokuhlaselwa kwabantu abadala besolakala ngokuthakatha ngezinye zezikombo zokuthi umphakathi awukafundiseki ngalesi sifo. Ukusho lokhu-ke ngesikhathi beqwashisa umphakathi ngeAlzheimer's nedementia eMandlankala esikhaleni. Umphakathi waseMandlankala esikhaleni uqwashise ngesifo idementia kanye neAlzheimer's esihlasela ingqondo kubantu abadala begcine sebekhohlwa. Lolu suku lweAlzheimer's Day lugujwa minyaka yonke ngenyanga komandulo mhla zingama-21 oweyinhlangano enikezela ngezenhlalakahle kubantu abadala iAgent Action uThanda Mkhize uthi kunesidingo esikhulu sokuthi umphakathi ufundiswe ngalesi sifo. Sinamakhesi amaningi abantu abadala aba-infected with dementia. Sinanenye incident eyenzeka nje futhi la i-12 wathi ugogo watholakala nje emzini nomuntu kwase abantwana bakhona basebethi ugogo uyathakatha kwaze kwavula icase. So yingakho sibonile ukuthi makwenzeke isigameko kubalekile ukuthi sibuye futhi sizokwenza awareness. So sine mhlambe nje sengisho nje isikhawu sonke ngoba nje sirola ama awareness kusukela ngoMay June namanje sino 40% wabantu abano Alzheimer's. Isifo sedementia sizigaba ezahlukene siphazamisa ke umqondo kumuntu omdala akhumbula izinto zakudala esezadlula akhohloke inkathi asuke kuyo ngaleso sikhathi. Lesi sifo siyingozi ke ngoba lokho bengagcina ke sebezilimaza kwabona uqobo ngoba basuke bengasakwazi ukuhlukanisa izinto eziyizingozi nokungeyona. Siyafisa ukuthi umphakathi ukwazi ukunderstand ukuthi bayakhohlwa bayadideka bayahluleka ukuhlukanisa imini nobusuku uyabona ezinye izinto futhi abakwazi ukubona into eyingozi nengeyona ingozi bagcina sebeyilimaza emakhaya itofu namaketela nazo zonke lezo zinto sekufanele zicishwe emumva zingacishwa la operator khona ngoba mayefaka isandla bangafaka isandla umuntu omdala agcine esesha agcine ngezwa futhi. Lezi inhlangano zivumelana ngengwazilinye ukuthi usamningi umsebenzi osele ukuba kufundisa umphakathi ngalesi sifo njengoba ke zande izigameko zokuhlaselwa kwabantu abadala besolakala ngobuthakathi. Abantu abayinkinga kakhulu abantu abasha esisadinga ukuthi mhlambe nezinhlaka zikahulumeni zisilekelele ukuthi sikwazi ukubasondeza ngoba thina masihamba sodwa khona la isigcine singakwazi ukufinyelela khona kodwa bona mabesondela nathi bethi asifundise abantu abasha ngalesi sifo lesi sizokwazi ukuthi siqhubezele kuqhubeke phambili kunalokho kuyikona njengamanje.
ozozwa namhlanje ake acela islot ngisho esontweni ukuze leli ivangeli lande sifisa nokuthi lesi sifundo siye ngisho nakubaphathi bethu basemphakathini njengamakhosi ondaba ezethu yazi abayi attend into kanje ngama event siya ngisho kubona sebahambela ngisho kubona kuma tribal authorities labo inkantolo siyobafundisa akakaneli ukuthi okhokho bafundiseke ngalesifo lesi ngoba ngesikhathi izinto lezi zikhulunywa kuma media kanti ke kufuneka size nje sizoyikhuluma nje umlomo nomlomo so nje sisazohlala nama social worker ngoba futhi kunama social worker DSD abangideploye wona la awu3 so sisazosebenzisana nje kanzima kamnandi ukuze sikwazi ukuthi sishintshe impilo zabantu sithuthukise impilo zabantu asithishelele ezitolo sobe siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele mbukelo zona ke indaba ze1 KZN TV nazi ke ihlokwana kuyizona ehamba phambili osukwini namhlanje. Kugxekwa owamaphoyisa ngokuhlakaza uphiko bafuna ubulungisa ngoshonelwe ingane esiswini kanti ithemba kwinkinga yamanzi Alfred Duma. Bafuna ke ungenelela umnyango wezokuthuthukiswa komphakathi abe-Akun Family Trust abakhala ke ngekhala abadala abathekela ixhaphaza izagugu ehlala ke plazeni lase Outlands ogwini oseningizimi nesifundazwe inxusa le-Akun Family Trust uJulie Akun uthi ke kubakhathazwa kakhulu ke izitolo zokuthi abantu abadala baphucwa ke izimali zabo zesibonelelo sikahulumeni kuleli ikhaya. Umndeni wakwa-Akun ukhala ngokudlelwa iplazi lawo ngokungemthetho esekunzima nokuthi bangene kulo. La hijackwa le plaza la hijackwa abantu thizeni abelungu from the DBF family babe u5 la kwaku ex-wife ono husband o Dion uAlethi uVanessa uLinda kwakhona abanye abawu3 abangazange baboshwe that time babengekho kwi premises kodwa sakwazi ukubabopha laba abawu4 ngenxa ukuthi in the farm kwagcwelezwa izingane kwaba khona i-drug behavior kwaba khona into ye-fraud la kwakuthathelwa khona ama IDs nama SASSA cards from laba belungu aba appear to be homeless abangenazi indawo baya exploiter nabo bebese ba exploiter nami as ama resources ukudayisa umhlabathi ukudayisa ubhamba khomaleza kumina asazi imali la kusekuze kwafika la sesibona khona ukuthi laba belungu they are so established sebeze bathenga ngisho i-truck bathengile izinto kuyabonakala ukuthi ngempela bebe homeless kodwa manje abasekho homeless ba establish bana yonke into ngenxa ukuthi benza crime on the property ebalethela imali. U-Akun uthi sebenolwazi ukuthi leli plazi ladayiswa umasipala wesifunda ugu ngaphandle kwemvume yabo. Lo oni plaza bathi official esebenza kamasipala wafonelwa ke lo muntu lo mhla sasilana nama spheres of stakeholders wa confirm what he is the owner lo baba lo sihambile saze somthola within ugu is an official ugu ukhiphile document wayinikeza laba belungu bas infringe ungena ngenxa ye document uma ngase ngiyi-investigator udaba ubengena lungelo lo osebenza ogwini is just an official it's not his jurisdiction ukuba anganikeza abantu i-document yogu without the relevant department which is the mayor's office kanye no legal department. Le document laba belungu abasivalela ngayo la sitholileke sathatha icopy yayo sithola ogwini akuyona i-document ebanikeza i-permission of occupation mase sithola ukuthi it's a deed of sale copy le nami bekade ngiyifuna for the civil claim against laba bantu aba-exploitile ama resources ethu abelonga kithi ku-Akun Family Trust kuleli plaza sithola ukuthi la ngempela umasipala is involved. Uqhube ethi ukudliwa kwaleli plaza sekubashaye kakhulu ephaketheni. Sidinga bephumile first and foremost ngine business module ezolothi job creation kuleli plaza. I've got potential outside international funders abafuna ukuzokwenza ibhizinisi nathi ngestock farming kuleli farm. Ngokwe history iplaza li ownwa yi-Akun Family Trust. Lingaphansi kwe-Akun Family Trust, they are aware of that. So batsheliwe ke base bebuza bona ukuthi mabayephi kwa ukuthi bona ngoba bebe place of DSD balile ukuplace of DSD. So ababona ukuthi benza njani. Kanti uthintwa umasipala wesifunda sogu kuze kwashaya isikhathi sokuya emoyeni ungakabuyeli kuthina.
Ntando yenkosi Dlamini ezindabeni ze1 KZN TV. Ngibika ngise-Outlands. Inkampani ehlinzeka ngamanzi umngeni uthukela water esifundazweni KwaZulu-Natal uthi kubalulekile ukugcina amanzi emfule ehlanzekile njengoba ke ilapho bedonsa khona amanzi abayiphakela ke imiphakathi eyahlukene. Lokhu kulandela njengoba ke lenkampani nomnyango wezamanzi nokuthutha kwendle ugubha olubungazwa ke emhlabeni wonke lokuqwashisa ngokubaluleka kokuhlanzeka kwemfula iWorld Rivers Day eMandeni. Inkampani ehlinzeka ngamanzi umngeni uthukela water nomnyango wezamanzi nokuthuthwa kwendle ugubhe kusuku olubungazwa kumhlaba wonke jikelele iWorld Rivers Day okusuku okuhloswe ngalo ukuqwashisa kumphakathi ngokubaluleka kokuhlanzeka kwemifula. Njengoba ke umngeni uthukela water sigxile ekuphakweni kwamanzi awumthamo emphakathini komasipala njalo njalo. Amanzi siwathatha emfuleni siwayise emadamini. Mase siwasuse emadamini siwayise kuyiphehla manzi zethu ke lapho siwahlanze khona. Kodwa kubaluleke kakhulu ukuthi imfula kumele njalo ihlale isesimweni esiyiso. Sike sezwe nje kunomasipala lapho esike sabhekana khona nolwelwe phecelezi ialgae. Lokho bekudalwa yikho ukuthi imfula kuyilapho esithatha khona amanzi ayikho esimweni esiyiso. Ngakho ke ngokubambisana nezinhlaka ezihlukahlukene zamasipala zohulumeni kanjalo nomasipala sizama ukugqugquzela umphakathi ukuthi ugcina amanzi ehlanzekile ukuze nathi uma sikwazi ukuthi siwathole akusangeni amakhemikhali amaningi. Ngalolu suku kusenxuswa umphakathi yahlukene uba ivikele imvelo ingangcolisi imfula ngemfucuza kaDode. Ziningi izinselelo ehambisana nokuthi kungcoliswe imfula. Ngeke ngenze umzekelo ekuqaleni uma ubheka nje kumasipala weTheku sike saba nenselelo yokuthi sibe nolwelwe oluningi ezikhathini zasebusika nokuyinto engavamisile ngokujwayelekile. Ulwelwe into esivama ukuthi sithole ehlobo. Uma ososayensi bethu bebheka kuyatholakala ukuthi kungenxa yokungcoliswa kwemfula okuyiyo ethelela amadamu. Ngakho ke uma umphakathi imfula ungayinakekeli ngendlela eyiyo sinathi siyayithola inselelo. Ziningi into esiyitholayo abantu uma becleana lawo zakwethu amavolunteer kutholakala amanabukeni omunye nje uzakwethu obhekela ukufundisa umphakathi kaDesh ukuthi nyakenye siqhubha umkhankaso ofana kweminye emfula kwaqhamuka nje umunye umame wendawo wafike wazolahla amanabukeni ukulahla izisu zenkomo ukulahla imfucuza nje njalo njalo konke lokho kukhinyabeza umfula kukhinyabeza imvelo. Kuvela ukuthi imphakathi inongafundiseki ngokuvikela kwemvelo njengoba kuyiyona edlala indima enkulu ekungcoliseni imifula okungaba nomthelelo omubi empilweni zayo. Khuthaza betshale kuyona beplant mhlawumbe amaveji nezinye izinto engadala ukuthi imfula ibukeke ingcono ngoba uma kuqhubeka kanje even ama chemicals asetshenziswa ukuthi kucleanwe amanzi awakwazi ukwacleana ingakho sohlala sigule because ezinye izinto kwathi kwakhiwa ama chemicals zazingakakhiwa. So kubalekile kakhulu ukuthi ungacabanga ukuthi njengoba amanzi eclean awubuyi uphuze lonto. So uma uzotshinga into foreign material olwandle yazophinda ibuye kwensinga amanzi mhlawumbe ingasacleaneka ngendlela engcono and hlala njalo esiguli. But ke ukuze to keep imandeni clean is to keep your area clean endaweni la uhlala ngakuyona. So we want to encourage abantu bakithi ukuthi ke imfula lena nani ifanele iba amapaki ibe izindawo zokuvakasha. Njengoba lolu suku lugujwe eMandeni kuzophinde kuhanjelwe izikole kufundiswe imiphakathi yahlukene ngokubaluleka kokuhlanzeka kwemifula. Ezindabeni ze1 KZN TV kube inkosi enhle Mthembu eMandeni. Uthisha wesikole samabanga aphansi esempangeni iGrantham Park uBusani Biyela uthi ke ukusebenza ngokuzikhandla ikhona okwenza ke kwaqokwa njengothisha enhloko ovelele kumqhudelwano waziwa ngeNational Teaching Awards. Ekhuluma ke nezithimba lezindaba uBiyela uthi konke ke lokhu kungenxa ukusebenzisana nothisha abafundi abazali kanye nomphakathi wonkana. Ukusebenza ngokuzikhandla enye izinto ayigqugquzela kakhulu uthisha enhloko wesikole samabanga aphansi iGrantham Park esempangeni emva kokudla umhlanganiso kumqhudelwano iNational Teaching Awards. Emva kokunqoba uBiyela uzoyakomela isifundazwe kokwaZwelonke mhla zingama-30 kuMandulo. Umnumzana uBusani Biyela unqome kakhulu ukusebenzisana nezinhlaka ezahlukene. Kungijabulise kakhulu ngiyathobeka futhi kakhulu ngalo ukuhlongozwa umnyango wezemfundo ukuthi esikwenzayo lapha esikoleni ngoba angikwenzi ngedwa kukhombisa ngokusobala ukuthi umsebenzi esiwenzayo nayo yonke nje ischool community engafaka phakathi kuyo othisha ngifake izingane esisebenza nazo ngifaka abazali ngifake ngisho nomphakathi nje in general. Lesikole sibalwa njengezinye eziphethwe kahle
njengoba uthishanhloko uBiyela ehambe phambili kanti uphinde wanxusa nezinye izikole ezisemakhaya ukuba nazo isukume sicele uxhaso kwizinkampani ezizimele. Zikhona inkampani ezihlezi ngaso sonke isikhathi zivule izandla ukusiza izikole ezisemakhaya ikakhulukazi. Thina njengoba sila akulula ukuthi sithole uxhaso ngoba ngisho ngithi sithi siyasukuma baye besitshela ukuthi ayibona basiza kakhulu ezikoleni ezisemakhaya. Kusho ukuthi nathi ukubekeka sengathi sinama resources akuhlezi kukuhle nje kukhona lapho kuhamba hambe kusivimbe khona. Kodwa akuyona yonke into edinga imali engakusho nje. Okuningi okuholela ekutheni ugcine uphumelele ukuyikhandla. uBiyela uphinde waveza ukuthi nezikole zamabanga aphansi kumele zithathwe njengesisebenza ngokuzikhandla kungabhekwa lezo ezamabanga aphezulu kuphela. Into umuntu angathi uyathanda nje ukuthi kuthiwa uselapha usevelele kodwa nje kuyajabulisa ukubona ukuthi umsebenzi owenzayo bakhona abantu abawuncomayo ngakubeka kanjalo ngoba iphutha elingase lenzeke ukuthi mhlambe ema primary akwenziwa lutho. Ikhona ke into efana nale kube sengathi ema primary ayakwenziwa lutho ngoba kuya kwekhonte umuntu noma nje ebona sengathi akenzi kahle mhlambe high school bese kuba sengathi akahanjiswe primary school lo muntu kube sengathi akwenziwa lutho. Izindaba ezenziwa KZN TV bikuthi abantu maphumulo empangeni. Siphinde futhi sayitolo sobe siqhubeke nazo indaba zethu. Siphinde ke sikwamukele imbukelo sabukele zona ke indaba ze1 KZN TV nazi kube kuyizona behamba phambili osukwini namhlanje. Kugxekwa owamaphoyisa ngokuhlakaza uphiko bafuna ubulungisa ngoshonelwe ingane esiswini kanti ithemba kwinkinga yamanzi Alfred Duma. Ake sibheke ngosini yazomnotho. Rand lakuleli lu 17.34 cent maqhathiswa nedola lasemelika libo 23.34 cent maqhathiswa nopondo libo 20.36 cent maqhathiswa neeuro igolide lona lu 3741.70 cent ounce wolongahluzo wona u69.31 cents umphongolo. Ake sibheke ngosini yezemidlalo. Izeke kubukeka sengathi ke idonsa kanzima isiwelele FC kodwa komqoqoshwayo lehlokonono Siyema ugcweleke ukuzethemba ngokuguquka kwemphumela kwale kancane ukuthi komqoqoshi wesiwelele FC lehlokonono Siyema alibekeke ngembaba lokuthi ke leli qembu likhombisile emidlalweni walo weBetway Premiership neOrlando Pirates ukuthi ke kuyisize kangakanani ukushenxa kwaAndre Arendse noStan Matthews isiwelele ke esanqobe owodwa emidlalweni yokuqala yesizini eyishakalombili isendaweni ke ye15 kwilock kulandela ke ukukhala kwayo ngaphansi kwiPirates ngegoli elilodwa eqandeni ngolesibili eBloemfontein. Umdlalo ke uqalele isematheni igama lesiwelele kulandela ukuxoxa kwayo uMatthews obeyisikhulu esiphezulu noArendse obesizana noSiyema ngokuqeqesha kuphutshukele ke wabezindaba ukuthi ke ibingakabhekani kuMatthews noSiyema kanti ke kukhona neyokuthi ke uArendse ubeqeqesha ngendlela yakhe futhi ke engazimisela ukulalela okushiwo ngumlingani wakhe. Nasike isimo sezulu sakusasa singalendeleka. Bukeli siyaguqa bese kuphathele zona usuni namhlanje mina nawe sophinde sihlangane kusasa futhi ngasesikhathi esifanayo nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile